Enye yezinto ezibalulekile ekuphathweni kwesifo sikashukela ukunakekela izinyawo. Kuvame ukunganakwa kokubili odokotela kanye neziguli. Iziguli ezinesifo sikashukela zisengozini enkulu yokuba nezinkinga ezinyaweni ngokuyisisekelo. Ngenxa yokuthi isifo sikashukela esinesikhathi eside, singalawuleki, siholela ekulimaleni kwemizwa yazo kanye nokutholakala kwegazi. Uma nje sekuncipha ukusebenza kwemithambo yegazi kanye nemithambo yegazi, isiguli asikwazi ukubona ubuhlungu futhi lokhu kubeka engozini enkulu yokuba nezilonda ezinyaweni. Ngakho-ke, ukunakekela izinyawo kubantu abanesifo sikashukela kubalulekile futhi isiguli kufanele sinakekele izinyawo zaso. Ungahambi noma kuphi ungenazo izicathulo kufanele zibe khona futhi kufanele zibe yizicathulo ezikhululekile, ezilingana kahle. Isiguli kufanele sihlolisise izinyawo zaso njalo ebusuku ukuze sibone noma yiziphi izilonda, sihlanze izinyawo kahle, sizomise, futhi sisebenzise imoisturizer ethambile. Noma yiluphi uhlobo lwezinyawo ezomile noma izikhebezo ezizinyaweni kungaholela ekuthelelekeni ezinyaweni, okungaholela ekwakhekeni kwezilonda noma ama-abscess. Futhi kushintsha indlela yokuphila yesiguli ngoba isiguli asikwazi ukuhamba kahle. Izinsuku ezimbalwa noma kwesinye isikhathi kungathatha izinyanga. Isiguli ngasinye esinesifo sikashukela kufanele sazi ngokunakekela izinyawo futhi sinakekele izinyawo zaso.